uNewood uthi uhlelo lokuthuthukiswa kwabantu abansundu kwezomnotho, i-broad-based black economic empowerment, ukubulawa kwabalimi emaplazini kanye nokuvikela abamhlophe, yizona izathu ezenze ukuthi akhe le ndawo eIrika. Uthi abantu abamnyama cha bona impela abavunyelwe ukuhlala lapha, kepha-ke umile kwelokuthi lokhu akuhlangene nokubacwasa ngokwebala. Yikho ke lokhu osekholele ekutheni izakhamuzi zaseGaries lapho kuhlala khona abantu abansundu zifinqe imikhono zilwisane nokwakhiwa kwalelidolobha. Kumanje zihlele ukuthi kube nombhikisho wokulwisana nalokhu maduze nje. As the community of the Kamiesberg region, we will stand together and we will unite together in the fight against the eIrika movement. Abakhi bakulelidolobha eIrika nelingaphansi komasipala iKamiesberg bebelokhu begqiqa enkantolo kuleminyaka emibili eyedlule. Lo masipala wayithola incwadi yenkantolo evimba ukwakhiwa kwalelidolobha. The people of Kamiesberg are bound to the land. It is our honor-bound duty to defend the integrity of land reform and nation building. Umakhi walelidolobha uthi kumanje lelidolobha lihambisana nomyalelo wenkantolo. Uthi okwamanje akakaze athole isikhalo esibuya kwabanye abantu ngokwakhiwa kwalelidolobha ngaphandle kwaleso SABC senkantolo.